Isayensi eyisisekelo, ithuluzi lokukhohlisa. Isayensi ayifuni iqiniso. Isungula imithetho nezithiyo ukuze abantu bangatholi iqiniso bona bodwa. Kusukela ebunkaneni, sifundiswa umcabango wokuthi isayensi iwulwazi olumokokobo lwezwe. Ngokwesiko, osayensi baqoka amaqiniso, bawahlaziya, futhi bathathe izinqumo. Ekwinisweni, ithiyori yadalwa kusengaphambili futhi yamemezela njengento yeqiniso engangabekwa. Isayensi yesimanje yadalwa ekupheleni kwekhulu le-19. Kusukela lapho akukho kushintshe. Bafaka kuphela idatha entsha kumqondo omdala. Akuhlali kahle. Bese ososayensi bakala ukuphupha amaphupho. Bahlala benza izitla, izikhulu zamaroma, amakhumela amnyama, izinto ezimnyama, nokunye okuningi. Ukuze kutsinwe umbono ongasebenzi kanye nomcabango ongamanga. Kusuka kumtambo wolwazi, isayensi ishinze yaba ithuluzi lokukamba amanga. Kodwa osayensi abakhathazeki. Bayakhokhelwa, bayaziba abantu. Umsebenzi ojwayelekile.